uthando lungako uthando lungako makhelwane uyabona kodwa ukuthi kunjani namhlanje Awuchazela umbezeleni yazi uthi uyabona kunjani kusehle inqanqathela idoli inkosi impela ngiyabona usheka sibani lapho ungoneni phela konke lona uyambona ukuthi ungoneni uyasebenza makhelwane uyasebenza ungoneni ungigilile ungene engqonqo zakhe ekhali phela umntanami uyajabula ngempela Igrosa yakhe lena ukuthengile nje umntanami nje ubona nje makhelwane ngithi angingabi nezimfihlo angifuni ukuyazi ukuthi ngumakhelwane onezimfihlo ukuthi makwenzeka into ezinhle awuma uvela uphithizele kakhulu ujabula ngoba ujabula ngijabula hawu ungathini makhelwane ungajabula ingane yakhe kwenzile into enhle kanje ungoneni kangoneni ungabona makhelwane uzolunga nini uthengele nabashana bakho sweet unothande njalo nje ingane zadadwa bakayikhohlwa indaba zoyipepeza we makhelwane uzolunga nini ngifuna ukuzwa leyo ndawo ngani manje makhelwane ngabe utshela nini ukuthi musu ukujabulela into ezifana nongoneni ngoba awuzazi ukuthi usuke ezithathephi ukudla kuthenga itola ngazi ukuthi kubuye kuthenge khona enye indawo kuthenga khona ukudla ngaphandle kwetola sobabili siyamazi ungoneni ukuthi inhloboni kapeni kodwa MaSibisi upende ongeke upende ngawo ngisho endini encane MaSibisi ngelila ngiyotholakala usesibhedlela ulele khona nje ngenxa lomono nawo kulungile ngiyabezela nginte enye mangadlanga lokudla nje ngicabanga sesibhedlela ngadlanga lokudla vala lo mlomo makhelwane uvala amehlo ungiphakamisele izandla sizobonga lokhu kudla ufuna ukubonga unesiqiniseko ngifuna nje sibonge ufuna ukukhuluma nje noSimakade ubonge lokhu yebo ungabuye ngithini ungabonga hayi ngizokuphelezela ngezandla vala lo mlomo vala amehlo siyakhuleka Nkosi siyabonga Simakade into ongenzele yona waze walideka itafula phambi kwezitha zami Simakade angijabule ukuthi ngaphakathi into engiyenzele ingane yami ungoneni wathenga Igrosa ngaba umfazi nami ezweni Nkosi kunini ngigxeke kwakuthiwe Nkosi yami ngiyahlupheka imbuya ngothi ngikhuleka Nkosi uyangazi ukuthi anginawo umona angimkhohlwa nomakhelwane nami MaSibisi Nkosi ngiyambeka naye ukuthi ukumkhumbule Nkosi yami ngalesi sinokwe sakhe lesi sithimlili sakhe Nkosi yami somfana wakho umbongeni esihobe lapha kwaMashu emkipitweni sikipite namantombazane intombazane okuyiyona edla imali yakhe akakwazi nokuthi akethengele uMaSibisi akemjabulise nje ngeGrosa ubhizi odlana nalentombazane nalenganyana yayo emnyama eyibhantshi ayamthwesayo nalomfana Nkosi edla iziphumo nyembezi elilodwa idla imali yomfana kaMaSibisi hawu awukhulelelwe umfana Nkosi ekuthunjweni ake jabula uMaSibisi ekeyeza ukuthi kumnandi kanjani ukuzala uthi uzele ingane ikwenzele izinto ezinhle ngiyabonga Nkosi amen hayi sekufanele ngifake ifridge makhelwane awumancane ngefridge awu kukhona into ethi angikukhaphe lo mthandazo wakho phakamisa vala lezo zimpumbulo baba Nkosi yazi yabhlungu inhliziyo yami Nkosi ngihleli ngithandazela leli ekhaya ukuthi uliphumelelise wenza izinto ezinhle kulo kodwa Nkosi umphefumulo uyachafa mangibona izinto ezenzeka ngalolu hlobo angithandi le Grosa ela ngoba angiyazi ukuthi iphucwe muphi umfazi Nkosi uyamazi ungoneni ukuthi uhlobo luni lomuntu wamkhanda kanjani angimazi nami ukuthi kwakumntwana wayekade enze njani futhi uyolunga makwenzekeni uyajabula ke manje unina ujabulela le Grosa Nkosi angazi Nkosi ukuthi lo mfazi uyolungana nenhlizweni yakhe ukuthi akwazi ukuthi avimbe lo mntwana ukuthi angazilethi izinto ezizoba ngamabhadile lekhaya ngoba lokho kudla kuza namashwa umnikazi wako la ekhona uyathandaza uyaqalekisa ngoba uqumbile emphefumulweni ukuthi uphucwa iGrosa mangaba akaphucwa iGrosa kusho ukuthi uphucwa imali akekho umuntu ongamazi ungoneni ukuthi ungoneni umoni Nkosi nawe uyamazi futhi Nkosi ngazi kahle ukuthi alikho nelilodwa izulu ngisho kuthiwa elezinja ayongena kulona lo mntwana ngengela khohlakele ngayo ngithi ulungisa lo mphefumulo wamakhelwane wami akubone ukuthi akulunganga njengomzali ukuthi amukele bonke oplastic abafika nalomfana wakhe ngoba akalunganga yena qobo lwakhe umfana amen hayi ke MaSibisi ngizokhathala njalo lento yakho uthi njalo mangithandaza nawe bese ngilongutshela into eyodwa uyazi sekuyileyo ngxenye vala lawo mehlo uphakamise isandla sekunjalo Nkosi sekuyiselo sosikhathi kusayimina MakaThangithini uMakaNgoneni umnikazi weGrosa Nkosi ngisabonga namanje ngiyancuncuza ngithi ukubonga kwami akupheli hawu weSimakade ngithi Nkosi namanje ngisaphinda ngiyagcizelela ngithi Nkosi siza umakhelwane wami ake umkhulule ngalesa sinokwe sakhe esilapha kwaMashu ukuthi naso ke sivuleke nje ingqondo mhlambe Nkosi angazi Simakade angazi ngiyacabanga nje wena wazi konke wena oyosho phela kodwa sengibeka nje nami umbono wami ukuthi kunganjani weNkosi ake buyiswe nje luyambongeni ulapha kwaMashu akafakwe noma isiphandla mhlambe nengqondo yokuqhaqheka ngoba ngiyabona ukuthi ngathi sekushodana nosiko manje
nomsamo ngathi usunomthelela kulento ngoba akekho umfana ongathi nje abafana bonke bakhile namaxokovana namalawa abothulumi ngemva yena akananto nje akananto noma efikile kudilizwe ingane zodadwabo embedeni zidilizwe kuthiwa uzolaliswa yena ufika nje hambe enwebeka nezikhwama zonaki nezikipa zoFabian akanalutho imali idliwa yilo amgelekeqele sasigeleqisa kahle lapha esine tattoo ebeleni inkosi ngaye ngasibona ngelanga sifikile sinane tattoo emabeleni inkosi sidla nje imali yalomfana kwaleyo tattoo nginesiqiniseko sokuthi yenziwe ngayo imali yalomfana lo ayisebenza kanzima nkosami egada abantu ehubhide bengebusuku lapha eMandiyeni ePhoenix kodwa leyo mali lephila izodliwa intombazane kaBhlungu kanje ngithi mina inkosi yami akumnikeze nje angazi abazali bakhe lomfana oMaSibisi nomnyeni wakhe mhlawumbe banikeze umbono ukuthi abemfake noma isiphandla mhlawumbe nenqondo izoqaqeka ivuleke ngoba athi sekukhona nosiko oludingakalayo lana ngiyabonga Nkosi amen amen fanele uzozimbumbulu fanele omlomo lezo zandla sibeke phezuphakamisa izandla lezo baba kuseyimi inkosi ubiso Nkosi ngifuna ukukukhumbuza noma ngilazi iqiniso ukuthi akukho ongakwazi wasingisho into engaphasi kwamanzi kodwa ngifisa ukukukhumbuza Nkosi ukuthi ngithe kuwena ngelinye ilanga mina ngikhathazekanga ngambongeni ngoba angifuni ukufakela umntwana ingcindezi yokuthi azibone sekufanele ukuthi akabamba abantu ukuze ondle mina njengonina wakhe mina ngilambi Nkosi mina ngiziphilela impilo emnandi entofo indoda yami yasebenza egoli inginikeza imali ngifakele lapha ko Shoprite kuthiwa ngilanda imali izizumbulu zemali ngidla yonke into engitha Nkosi mina angicikizisi mina wena Nkosi uyazi yini lezo kwenza ukuthi ngifakele umntwana encindezi ukuthi akanginikeze imali noma imali engenayo mina Nkosi ngikhuleke akukhona kodwa kungikhathaza ngabantu abami impilo yababa iphilayo baphila impilo engijabulisayo emphefumulweni wami ngiyazi ukuthi nokungakalungi kuyena kusazolunga mina Nkosi wangipha inhliziyo enhle nje ukwazi ukwamukela ukuthi ngamukele lokho enginakho ngijabuliswa yikona angifane nabanye abafazi abathi ngoba bebona izinto zenzeka kwabanye abafazi nabe bafuna zenzeke baze baphoqa izingane ukuthi izingane aziyokweba hawu kusingakudla kanjani ukudla okwebiwe akukhiphise kodwa ngesisu akuyibangi yona inyongo ukudla okwebiwe uzojabula ukuthi abantwana bazonikezwe oswidi okwebiwe Nkosi siza umakhelwane wami Nkosi uvula ingqondo yakhe azi ukuthi njengomzali akufanele agqugquzele ingane ukuthi yebe amen ayike makhelwane usungaphamba bekuza lapha bekuza kodwa Nkosi ungabona khona ngisho nobhekeni sebesiba ngobhekeni avuzokhutha wena avuzokhutha hayi sawuqhubeka negcayi yena ngisenze yakho mina ngisebenza hambe uyovusa indoda ngombhushu into lapha hamba olungisa umbhushu wakusasa ekseni isigwamba leso uvusa ngase indoda ungoneni wami ungithengela ubhekeni